kodwa kade hagida ngokuphelele. Uma sengihamba la kulendlu ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngihamba noLila. uLila uzohlonishwa njengomolokazana wakwami. Uzothola uthando lukaMama abese ayamkelwa njengonkosikazi. Ngiyakuthembisa namhlanje ngizokwenza isiqiniseko salokho endlini yendoda yakhe. Ukuphi mama? Kumele ngabula. Mhlawumbe usegumbini lakhe ngizombiza. Qhubekani niweda abantu. Gogo. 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 Bamanje ngena ngicela uze ngapha. Yebo madam. Ukwambona ugogo la ngaphandle? Uphume ngemoto yakhe manje kusihlwa. Kuphi? Anginasiqiniseko madam. Cha kulungile, ungaqhubeka usebenze ngizombheka. Kulungile madam. Doka, ugogo akekho lapha nazi. Nalana akekho. Ngizomela sibhekela. Mbheke. Bheka kahle. Akekho. Uyephi umthole? Durga, ngiyangabuza ubaba Mantshingelani. Uthi ugogo khona la ekhona namhlanje ebusuku. Yene, ingabe uye kuphi? Ngizomela sazise uAJ. Asambeni. wazani sambeni. Ukuphi mama? AJ ugogo akekho ekhaya. Ini uqonda ukuthini? Uyephi? Ngiyaxolisa AJ. Asazi nathi ukuthi uyephi. Kodwa nathi asazi sizwe ukuthi uvele wahamba engatshelanga muntu. Mani kancane awuthi ngifanele ugogo. Yebo kungenzeka mhlawumbe ukuthi uye esontweni liseduzane. Yebo. Yazi yayinhle le. Ngwenze ekhaya lawo. Ngempela hayinhle bo. Awuthi ngibonele nalezi zinhle. Hayi cha wenza amabhengela amahle. Hayi nesiphiwo Lila. Hayi cha zinhle ngempela yaza ngikholwa ukuthi uzenzile ekhaya zonke lezi zinto. Nalena yinhle ayibo. Nalena yinhle usho ke uyenzele bani ke le? Eka Rivati. Rivati nginesiqiniseko sokuthi izomfanela. Kusukela samncane bengile ngimenzela amacici nemigexo Rivati. Kade ngaqala. Nginesiqiniseko sokuthi uzojabulela. Usisi wakhe emenzela izinto ezinhle kanjena. Iyakhala. Kodwa akayibambi. Athi ngizame.
Uyamthola? Liyakhala ucingo kodwa akalibambi. Ake ngizame ukumfonela. Awuma ake ngimzame. Kuzomela ukuthi nami ungenzele. Kulungile. Iyangifanela le? Gogo, ngathi khona umuntu okufonelayo. Hayi kulungile, asiyeke. Hayi gogo, mabekufonela ngalesikhathi ngenzeka ukuthi umuntu wasekhaya. Yebo kulungile, ungakhathazeki. Awubukele. Yinhle nayo futhi. Kanti wena ubungatshela ngamuntu yini ukuthi uzozalana? Ini? Gogo. Kufanele ukuthi bakhathazekile. Ngicela ukhulume bandla noma kanye nje wenzele mina. Kulungile. Sawona. Ukuphi mama? Silinda wena ukuthi sidle isidlo sakusidla. Idlani ngaphandle kwami. Kulungile, kodwa wena ukuphi ngizoze ngizokulanda. Uzoze uzongilanda noma ngabe kuthiwa ngikuphi? Yebo kunjalo. Ngitshela ukuthi ukuphi ngisendela ikheli ngizofika maduzane. Ngisendlini ngamolokazana wami. Manje-ke Abiram, uzoze uzongilanda? Abiram? Njengoba bonke omakoti bakwakho bebalekile kuwe. Nami umakoti wakwami ubalekile kimi. Njengoba nawe ukwazile ukuthi uvikele omakoti bakwakho. Nami-ke ngilana umakoti wakwami. Noma yinini mangibuyele ekhaya, ngizobuyela nomakoti wakwami. Kwenze njani AJ? Uphi ugogo? Kubokalela. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.